Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick le bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi nothando nesithembu. Namhlanje ke sobheka nje izinto ezibalulekile ezenzeke lapha kuthando nesithembu. So umndeni okaMsele kade une family trip and babeke sebeyilungiselela njengomndeni for uhambo. Kuthe kusenjalo uMusa Mseleku ubeke seshaywa yibhomu lapha emzini kaMacele, uthe uyafika wathola ukuthi ke uMacele akekho usetown. Babeke sebekhuluma efonini, uMacele wacacisa ukuthi ke yena akahambi nomndeni eze family trip nje akayingeni. Wayishilo ke vele before Macele ukuthi ke yena ngeke sawahamba ama family trip ngenxa ke drama nokusuka lapha indaba yokubangwa kwembhede nezinye nje izinto ezinokwenzeka. Babeke sebemshiya uMacele and bahamba ke njengomndeni. Babeke sebefika ehotela and yonke into ehotela ibimi ngomumo. uMusa Mseleku ubeke sebatshengisa amakamero abo. Babe nesidlo sasetafuleni njengomndeni. Kuthe kusenjalo ke kusahleliwe kumnandi, uMusa Mseleku benaye ke lapha uMakhumalo babeke sebevusa indaba kaMpumelelo. Bebekhuluma ngama video uMpumelelo atrenda ngawo ngenkathi esegoli. Kubeke sekudlulwa lapho uSine wabeke seshaywa ngesurprise yekhekhe ngoba ke phela itrip ibiqondene nebirthday yakhe. Kubeke sekudlulwa lapho uMusa Mseleku benaye ke lapha uMangwabe bahamba eqala lapha etafuleni ngenxa phela ukuthi ke uMangwabe bekuyi10 yakhe ukuthi ke ebe nomyeni wakhe ubusuku bonke. Bakhombise ukungabi nankinga ke labanye abafazi, yena ke lapha uMayini benaye kuMakhumalo. uMakhumalo uze washo khona ukuthi ke umthombeni uyodla ke isibhukabhuka inyama emnandi. Kubeke sekudlulwa lapho ngosuku olulandelayo ila khona ke izinto eqale khona kwangathi ke zibamuncu. uMusa Mseleke bengemuhle kahle kuseni ngenxa ukuthi ke into abavumelene ngayo benomangwabe ayenzekanga. uMusa Mseleke uveza ukuthi ke ulinde uMangwabe ubusuku bonke lutho ukufika. Babeke sebemangala labanye abafazi ukuthi ke kanjani manje cause phela labantu basishiyela etafuleni bahamba boyi2. uMseleke ubeke sibavezela abafazi bakhe ukuthi ke ngenkathi ehleli noMangwabe ubeke semcela uMangwabe ukuthi ke ucela ukuyobheka umndeni wonke before balale. Naye uMangwabe ubesecela ukuyobheka kumngani wakhe uthi ke umgcine lapho eyobheka umngani wakhe. uMangwabe ubeke naye seyikhulumela washo ukuthi ke bene room lakhe and bebengavumelananga benomseleku ngendaba ke ukuthi bazolala ndawonye. Izinto zibe muncu. Kubeke sekuxolisa lapha uMayini benaye ke lapha uMakhumalo bexolisa phela ngokwenzakele. uMseleku ubeke seveza ukuthi akumthusi ukuthi ke exolise uMakhumalo naye ke lapha uMayini engaxolisi uMangwabe. Ubesethi ke vele umuntu onjalo. Kubeke nokuhilizisana lapha etafuleni uMseleku wakhetha khona ukuthi ke bashiya abafazi bakhe kuzeke avoid inkinga. uMangwabe besho khona ukuthi ke yena bengeke shiya ingane yakhe ebusuku eyishiyela nje indoda. Bazamile ukumbonisa labanye abafazi yena ke lapha uMangwabe. uMakhumalo uze washo khona ukuthi ke ingane bebengalala nayo nje benaye ke lapha umthombeni. Injalo ke nje mbukeli iphela lapha ke video yethu. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ama updates. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje mbukeli danke ngiyazi bongela.